Sicela ithuba ukuba sibingelele ubuholi bonke bebandla iChurch of God of Prophecy in Southern Africa. Sibingelela uBishop wethu ubaba uJM Gumede nomama wethu umama uN Gumede, i-executive yonke yebandla, abefundisi bonke, kube uBishop bonke umhlaba wonke, ingcebo zikaNkulunkulu, abefundisi bonke umhlaba wonke, ibandla lonke likaNkulunkulu ngegama likaJesu. Sanibingelela abathandekayo kulesi sikhathi esibaluleke kangaka nesikhathi esikhulu kangaka ebandleni likaKristu, emzimbeni kaKristu. Kulesi sikhathi singena kule nkonzo la khona sikhuluma, sishumayela amazwi kaJesu awakhuluma esiphambanweni. Amazwi abaluleke kakhulu, maningi amazwi uJesu awakhulumile ngesikhathi ehamba nabafundi bakhe ephila emhlabeni eqhuba inkonzo yakhe. Kodwa lawa amazwi abukakala nazwakala ekhetheke ngohlobo olumangalisayo. Isizathu sokuba lamazwi abe amazwi akhethekile aze ashunyayelwe einkonzweni zephasika siwakhumbule, siwagubhe, ingenxa ukuthi amazwi lawa inkosi yamakhosi eyawakhuluma kungekho nje normal, kungesona isikhathi esijwayelekile, kodwa yawakhuluma ibanjwe ezipikili, yawakhuluma ipikili zibambe ezandleni, ipikili zibambe enyaweni, ohlangothini ebhotshoziwe inxeba. Wawakhuluma lamazwi eseminjunjwini emangalisayo. Ngiyacela ukuba ngithathele lithuba sesingena kule nkonzo yokushunyayelwa kwalamazwi ayisikhombisa, ukuba ngethule abantwana bakaNkulunkulu okuyibona abazosiqhubela lenkonzo, abazoshola amazwi. Siyacela egameni likaJesu ngokusiza uNkulunkulu ezweni lokuqala, siyacela ukuba uSibusiso Mtshali kwaMashu ukuba asisize, asixoxele ukuthi uJesu wayethini umethi baba bathethelele abakwazi abakwenzayo. Siyacela ukuthi asilekelele futhi uSimangele Gumede Endwedwe ukuba asicacisele ukuthi uJesu wayethini kulelizwi lesibili uma ethi namuhla uzakuba nami eparadise lika Baba. Asilekelele futhi uThembi Mkhize kwaDabeka ezwini lesithathu uma ethi uJesu mame bheka nansi indodana bheka nangu unyoko. uJesu wayethini kuleso sikhathi. Asilekelele futhi ezwini lesine uChristopher Khumalo kwaMashu uma inkosi yamakhosi ithi Eloi Eloi lama sabachthani. Wayethini lapho uJesu. Ngokusizwa uMoya oNgcwele sicela ukuyizwa le ndaba ngegama likaJesu. Asilekelele futhi uSabelo Dlamini eMangethe asicacisele ukuthi uJesu methi ngomile wayethini ngokulekelela uMoya oNgcwele. Asize futhi kwelesithupha uSophia Phalabowa eKimberley, haleluya, ukuthi uma ethi kufeziwe methi kufeziwe wayethini. Kwenesikhombisa lokugcina asiza silekelele eSwatini uSamkelisiwe Shabangu uma ethi uJesu baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami, ukuthi wayethini, yayithini inkosi yamakhosi. Hlala ke mbukeli wami lapha ekhaya, wamukela, uvula inhliziyo yakho, ulalela uNkulunkulu ekhuluma. Silalela amazwi ayisikhombisa ngabantwana bakaNkulunkulu bewethula begcwalisiwe uMoya oNgcwele kaNkulunkulu. May God bless you. Hallelujah. Ukuthula kubazalwane, ngibingelela umbishop wami ubaba uGumede nebandla lonke lase Church of God of Prophecy in Southern Africa. Namhlanje bazalwane sizokhuluma ngesikhathi uJesu elenga esiphambanweni. Incwadi engizoyithinta eyamazwi okuqala aphuma kuJesu esiphambanweni. Asiye ngokukaLuka 23 verse 34. Isihloko esithi uJesu usesiphambanweni. Kepha uJesu wathi, Baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Bazalwane, ngalesi sikhathi uJesu elenga esiphambanweni, uJesu esehambe ijeni ende
ebheke kuleso siphambano, uJesu esithwele isiphambano ebheke entabeni, uJesu ehamba ekhahlelwa, ehamba eshawa, ehamba ekhwifwa ngamathe, kepha kwathi makufika umzuzu wakhumbula uJesu akangakhohlwa ukuthi ula emhlabeni, he came so that we can be forgiven for our sins. Wamemeza amazwi okuqala wabhekisa kuyise, wathi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Ume mzalwane, just stop and think, what if Jesus never loved us the way he loved us, the way he still loves us? What would have become of us? What would be our situation today had he not uttered those words in that fateful moment, right in that moment, under severe pain, enduring the pain, but he chose forgiveness. He chose to buy us eternal life. uNkulunkulu ebhekile kukuninga engakwenza kalula ukuthi ayivimbe lento eyayenzeka kwindodana yakhe, kepha walalela isicelo sendodana. Ithi indodana, baba bathethelele. Nawe mzalwane, ngithi namhlanje khetha intethelelo. Noma sebekujikele emndenini, uthi baba bathethelele. Noma sekujikela amakholwa ohamba nawo, uthi baba bathethelele. Noma sebekujikela abazalwane behleba bethi inhloboni leyo mzalwane, uthi nje wena baba bathethelele. Noma uhambe emgaqweni sebekukhwifa ngamathe, sebekukhomba bethi leli ikholwa elinje, uthi baba bathethelele. What if Jesus never uttered those words? Yini engakuhlula wena mzalwane ukuthi lawo magama aphume nakuwena, ungabhekene nesimo uJesu ayebhekene naso, ubhekene nesimo sasemhlabeni, uthi baba bathethelele. Noma bengasakuthembi, noma sebekuhleba, noma sebemtshontshela, baba bathethelele. Noma sebekuhlasela, baba bathethelele. Noma sebehlasela izingane zakho, baba bathethelele. Noma behlasela umuzi wakho, baba bathethelele. Ngoba uJesu engonanga kumuntu, engonanga ngalutho, wakhetha ukusuka embusweni, wakhetha ukushiya ubukhazikhazi, wahamba enhluphekweni, wahamba kanye nathi emhlabeni ukuze ezwe konke esikuzwayo, wazozwa ngaphezulu kwakho konke, wazoshayelwa thina, wazoba nemivimbo yethu, wazoba namanxeba ethu, wazoba nokugwazwa kwethu, wazoba nokuthukwa kwethu, kepha kwaphuma amagama kuyena. Kwaphuma amagama asuka othandweni, kwaphuma amagama obuNkulunkulu, kwaphuma amagama entethelelo. Wathi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. uNkulunkulu uqobo, uyise wethu, baba wethu, uNkulunkulu uJehova umnini mandla wonke, akazange ayivimbe imivimbo eyayiza kundodana wakhe.
ngoba yena uJehova esithanda ngothando olungelinganiswe nalutho waze wanikela ngendodana yakhe kuphela kwayo izelwe yodwa ukuthi siphile sithole ukuphila okuphakade. Yasicelela indodana ngomzuzu onzima yathi baba bathethelele abakwazi abakwenzayo. Amen. Ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane, izwi engizofunda litholakala kuLuke 23 uvesi 43. Lithi ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uza kuba nami eparadise. La mazwi bazalwane ayisho uJesu ephendula iselelisi. uJesu umephendula leselelisi bazalwane, indaba isuka kulesi esinye iselelisi. Ezazimbili izelelesi, sonke siyazi bazalwane ukuthi uJesu walenga emthini wehlazo ephakathi isiphambano sakhe sasephakathi nendawo. Lithi iBhayibheli kunezelelesi ezimbili ezazimkakele. Lesi selelesi asiphendulayo uJesu, indaba yaso isuka sikhuza lesi esinye ngoba lesi esinye sasimbhinqa uJesu. Sizwakala sithi awuzisindisi ngane, zisindise phela. Lesi esinye ke sesiyamkhuza sithi awumsabi yini uNkulunkulu. Lawo mazwi aso athi awumsabi yini uNkulunkulu, ilawo mazwi amnikeza uJesu ukubona ukuthi impela lo uyavuma ukuthi ngiyindodana kaNkulunkulu. Emva kwaloko sithe sisuka sajikela kuJesu sathi uze ungikhumbule embusweni wakho. Kulapho uJesu ke esephendula esethi namuhla ngiza kuba nawe eparadise. Lapho ke bazalwane sithola ukuthi lesi selelesi uJesu sesenze inkonzo yaphelela, ngoba lithi iBhayibheli uma ufunda kuRomans 10, umuntu ukholwa ngenhliziyo avume ngomlomo kube ngokusindiswa akaye ebhujisweni. So leselelesi sikwenzile lokho, sikholiwe ngenhliziyo ngoba ukukholwa kwaso kuzwakala sithi awumsabeni uNkulunkulu, ukuthi sikholiwe ngenhliziyo ukuthi impela uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Saqeda saconfessa ngomlomo waso sathi Jesu uzungikhumbule embusweni wakho. Lokho kwasenza umzalwane waphelela. Ikona kodwa okufuna uJesu ezimpilweni zethu, ukuthi simkholwe ukuthi uyindodana kaNkulunkulu. Le ntshumayelo uJesu akaqali ukuyishumayela. Uma ufunda uJohn 6 from verse 29, verse 29, khona la uJesu ekhuluma nesiquku futhi ethi lowo obona indodana akholwe yiyo uyoba nokuphila okuphakade. Uzathi uyakumvusa ngomhla wokuphela. Haleluya. Ayikho into efuna uJesu kithi ngaphandle kokuthi sikholwe ukuthi impela uyindodana kaNkulunkulu, impela uthunywe uNkulunkulu. Mawuke washo kanje wakholwa yiloko, wasuya confessa ngomlomo ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu, emese uyacela ukuthi Nkosi uzungikhumbule embusweni wakho. Ngaloko uchaza ukuthi uyavuma, uvume ngomlomo wakho ukuthi impela uJesu inkosi. Sekuphelele, ususindisiwe, usuzongena embusweni kaNkulunkulu. Kubelula kanjalo kuselelesi esesigwetshiwe emhlabeni, sagwetshwa emhlabeni kodwa izulu umhlaba olandelayo awusigwebanga, sizongena embusweni kaNkulunkulu ngoba akunandaba ukuthi abantu bakhulume bathini ngawe. Into enendaba ukuthi uJesu yena uthene ngawe. Uthi uJesu ngelinye ilanga kuyokusiza ngani ukuzuza izwe lonke, ulahlekelwe ukuphila kwakho. Ungathi uyikhuluma nalesilelesi esilalele izwe, salalela isicuku, sahamba kanye nesicuku, uNkulunkulu sesimbona, ukufa sekukhona phambi kwaso kodwa sangaphenduka. Ngithi mzalwane wami, asingabe sasilalela isicuku, asilalele uNkulunkulu ukukhuluma kwakhe. Ngomzuzu wokugcina ethi uJesu namuhla uzoba nami eparadise. Sangena kanjalo iselelesi esasesigwetshiwe emhlabeni. Akunandaba ukuthi umhlaba utheni ngawe, kodwa ngithi namuhla uma nje ungaphenduka uthi Jesu
impela uyinkosi nomsindisi wempilo yami, kuyobe sekuphelelisiwe. Okunye nokunye uyodedela umoya ongcwele akufundise, ngoba umoya ongcwele uye ofundisa umuntu ukuthi umuntu uziphatha kanjani. Akukona okwakho, awukwazi ukuforce izinto wena. Okwakho ukuthi uvume ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi wempilo yakho. Kholwa ngenhliziyo ukuthi uyindodana kaNkulunkulu, emese uyaconfessa ngomlomo wakho ukuthi impela uyinkosi yamakhosi. Kuzobe sekukusindiswa bazalwane. uNkulunkulu anibusise egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngiyanibingelela bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristo. Nibingelelwa uThembi Mkhize eChurch of God of Prophecy in Southern Africa, ngaphansi kobuholi bukaBishophi uJM Gumede. Ngisebranchini yakwaDabeka. Bazalwane, ngizofunda elinye lamazwi ayisikhombisa asho uJesu esisesiphambanweni. Izwi engizolifunda izwi lesithathu elitholakala lapha kuJohane 19 uvesi u26 no27. Ngizofunda kanjena ke bazalwane. Kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona, wathi kunina, "Mame, bheka indodana yakho." Wayesethi kumfundi, "Bheka unyoko." Kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamyisa kwakhe. Ngiphinde futhi, kusukela kuleso sikhathi umfundi loyo wamyisa kwakhe, unina kaJesu. Bazalwane, asikhulumeni ngobuhlungu uJesu aye kubo ngalesi sikhathi, ethifelwa ngamathe, eshayiwe enemvimbo, ephambene emzimbeni, kade ethwalisiwe unqamlezo asenqanilezwe kulona, waze wazofakwa umqhele wameva, uvuza igazi, uvuza umjuluko. Kepha mayebheka unina, ebheka umngane wakhe owayesondele kakhulu enhlizweni yakhe, naye umngane wakhe wayemthanda kakhulu, uyacabanga ukuthi kubhlungu kangakanani kubona bembona ekulesimo, ngoba naye wathi mayebabheka kwanyakaza isihe kuyena. Isihe-ke bazalwane senza kanjena, senza umuntu ukuthi mangabe ekuzwela isihe kube khona isenza senzayo esiyisenzo somusa. uJesu ngaleso sikhathi wenza leso senzo esinyakaziswa yisihe okungumunyu akuzwa ngaphakathi. Uthi, "Mame, bheka nansi indodana." Usethi kumfundi wakhe, "Ndodana, bheka nangu mame," ngoba uyacabanga ukuthi ngalesi sikhathi into ababhekene nayo bobabili bezobuhlungu obufanayo, mabengase babambane baduduzane, kungenza umthwalo ubenzima. uJesu bazalwane, njengoba esesiphambanweni nje, wayazi kahle ukuthi uyavuka ngosuku lwesithathu. Wayengasho ukuthi, "Mama, musukukhathazeka ngoba ngiyavuka nje, uyazi ukuthi ngesonto ngizobe nginawo." Azathi ngilungisele nesinkwe esingenamvubelo sosidla nawe ngesonto. Kepha ngoba isihawa yenaso sasithi akamnikeze into ezomsiza ngaleso sikhathi, wabona ukuthi bazokwazi ukududuzana bobabili. Izwi elilapha kumaHebheru lithi, "Masondele esihlalweni somusa ukuze samukele isihawu esizosithola ngalesi sikhathi esifanele lesi sikhathi." Yilokhu uJesu akwenza, wamnikeza isihawu esasifanele leso sikhathi, ngoba nangesikhathi ehleli nabantu abaningi ababezomlalela eshumayela ephilisa. Mangabe enyakaziswa yiloyo munyu ngaphakathi wokubazwela isihawu sokubazwela, uthi kubafundi bakhe, "Sengidabukile ngalabantu, sebela izinsuku ezintathu abadlile lutho, angikwazi ukubahambisa bengadlile. Ninani? Ngoba isihe anaso sithi akenze into ngaleso sikhathi efanele leso sikhathi." Kanjalo nangesikhathi kufe uLazaro, wathi mayethi uzofika, efika uLazaro sefile, wakhala inyembezi ngenxa yomunyu ayewuzwa ngaleso sikhathi. Kepha into ayenza, wamvusa uLazaro.
ngoba konke uJesu akwenzayo ukwenzela isikhathi sangaloyo mzuzu okufanele kwenziwe ngaloyo mzuzu. Mayethi mame nangu undodana, ndodana nangu umame, yingoba lokho kwakade kuzobasiza ngalesi sikhathi. Kodwa into esiyibhekayo ukuthi uJesu akashiyi sisodwa, uyasipha njalo lo musa wokuthi mangabe kunesimo isihawu sakhe siyamnyakazisa ukuthi asiphe lo musa abese senzela into ngaleso sikhathi. Mame bheka nangu ndodana, ndodana bheka nangu umame. Amen bazalwane, inkosi yomusa inibusise. Nginibingelele bazalwane egameni lenkosi yamakhosi uJesu Kristu waseNazaretha, okhulumayo baba Khumalo wase Church of God of Prophecy in Southern Africa, egatsheni lakwaMashu ngaphansi kombishop wethu uBishop J.M. Gumede. Bazalwane ngizosho eliye lamazwi abalulekile ashiwe inkosi yamakhosi uJesu Kristu waseNazaretha elenga emthini, elenga esiphambanweni sehlazo. Ilizwi litholakala encwadini kaMateyu isahluko sama-27 ivesi elama-46 lifundeka kanjena ke. Kepha ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eloyi, Eloyi, elamasabathana, ukuthi Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelana. Bazalwane, lamazwi uJesu wawasho eseyinkingeni, eseyinhlungwini, eseyinhluphekweni, konke kwakuhlangene kuye. Wawasho esosizini uJesu Kristu lamazwi ebona ukuthi uNkulunkulu baba wakhe oyithemba lakhe usesukile kuye ngenxa yani, ngenxa yezono zethu. Ngizothi ke bazalwane kini sibheke ephasikeni, noma kuthiwa inkinga zihaqile mntakababa, inhlupheko zikungungile, kepha ungasuki uNkulunkulu. uJesu wakhombisa isifundisa ngalamazwi ukuthi noma kuthiwa izinhlupheko, izinkinga zihaqile, kepha ungasuki kuJehova. Usho lamazwi nje ethi, Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ngishiyelana, okusho ukuthi ukhombisa uJehova baba usayithemba lami noma ngihlupheka. Nawe mntaka baba enza uNkulunkulu abe yithemba lakho noma useyinhluphekweni, noma usosizini, noma useyinkingeni, wenza uNkulunkulu abe yithemba lakho. Uthi Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ngishiyelana, ngoba wekhombisa ukuthi noma kuthiwa kunjani ukuthi uNkulunkulu usayithemba lami, usamandla ami, usayisekelo sami. Ngizothi kuwe mntaka baba sibheke ephasikeni, ake simenze uNkulunkulu abe yithemba lethu. Inkinga zohlala zifika njalo, inhlupheko zohlala zifika isikhathi zonke. Inhlupheko ayimemezeli inhlupheko masifika, kepha wena ubuza ukuthi ukuphi, ubuza ukuthi ubani ozombiza ngesikhathi zenhlupheko, ngesikhathi zosizi. Izitha zikankile zibukisa ngawe, njengoba uJesu Kristu izitha zakhe zayibukisa ngaye, zimgcona. Kungenzeka nawe ukuthi usesimeni lapho izitha zakho zibukisa ngawe, zikugcona, zihlekisa ngawe. Kepha mntaka baba engicela ukuthi ukwenze ukuthi ulandele lokhu kwenziwa uJesu, ukuthi umemeze igama laNkulunkulu. uNkulunkulu uyathokoza uma simemeza igama lakhe sisosizini, seyinkingeni, ngoba ngekuhlale kukuhle njalo. uNkulunkulu ufuna ukubona ukuthi uma useyinhluphekweni ngaba ukhohliweni nguye na. Ngizothi kuweke mntaka baba, mzalwane wami, uJehova menza abe yisekelo sakho isikhathi zonke. Sibheke ephasikeni, sibheke komdumisa uNkulunkulu, sibheke kuyobonga leli qhawe eluJesu Kristu waseNazaretha ngokuyinikela kwakhe. Sibheke ephasikeni sokuthi Nkosi Jesu siyabonga ngowakwenza usikhipha emanyaleni, siyabonga Jesu Kristu ngowakwenza uthatha izono zethu, siyabonga ukusinika inkululeko, siyabonga. Mntaka baba ngizosho njalo namanje, ngizothi kuwe ungasuki uNkulunkulu amazwi owakhulumayo, uqaphele amazwi owakhulumayo, ngoba uJehova uyaweza ukuthi mawuseyinkingeni wenze njani. uJesu Kristu washo lamazwi ememeza kakhulu, wathi Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelana. Nawe mntaka baba lawo mazwi uNkulunkulu azomkitaza, uzobona uJehova ukuthi lo mntwana uthembele kimi, ngoba uJesu Kristu wethembele kuJehova isikhathi zonke, eyisekelo sakhe, ibonakaliso nakonke ayekwenza. uNkulunkulu enika amandla okwenza ibonakaliso, enika amandla enze imangaliso. Zothi mntaka baba nakuwena ke njengamanje akwenza uNkulunkulu abe yisiphephelo sakho. Ngenzeka ukuthi usuphumile kuJehova ngenxa yeyinkinga, ngenxa yohlupheko, wathi uNkulunkulu akekho, uNkulunkulu makunje cha. Isho lamazwi ashiwo uJesu nawe, uNkulunkulu wami, ngabe ungishiyelani na? uJehova uzothokoza, ubiza igama lakhe owumqalisi nomphelelisi. Ngizothi kuwe mntaka baba sibheke ephasikeni, ake sikhumbule amazwi ashiwo uJesu.
awasho sebuhlungwini, nawe sebuhlungwini uNkulunkulu uyakubona, usebuhlungwini. Isho lamazwi nawe uthi uNkulunkulu wami ungishiyela na. uNkulunkulu makabusise ukufundwa kwezwi lakhe nokushunyayelwa kwalo, incazelo yakhe sitholile kulelizwi kuze naphakade. Amen. Ngiyabingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, lo ubaba Dlamini eMangethe. Ngibingelela ubaba Bishop, ngibingelela neChurch of God yonke namalunga onke ngamanye egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje sizothola izwi emazwini awu7 ashiwo uJesu esiphambanweni, okungu John 19 verse 28 elifundeka kanje. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe, ukuba umbhalo ugcwaliseke, wathi ngomile. So uJesu uma sizobheka lapha wayikhuluma nje lamazwi ewakhuluma ngoba omile ngempela. So uJesu uma ngabe uzobheka ngenhla, okokuqala nje abamenza khona amasosha amkhandela umqhele wameva. Igazi eliphumayo uma ngabe liphuma emzimbeni liphuma lingahambi lodwa kodwa liphuma lihamba namanzi. So ukho konke okulandela lapho okuningi okwenzakalayo noma ukumehlelayo uJesu Kristu eqhula nesiphambano ehamba naso ibanga elide ekukhathaleni kwakhe noma ekugqilazekeni kwakhe noma ekujulukeni nanoma yini eyayimcindezela nanoma yini eyayim-affecta inkathi eqhubeka ehamba endleleni ebheke lapho owakufanele efinyelele khona nesiphambano sakhe. Kwakuhlangene nokuthi kufanele ekuzwele konke lokho ukuze ezokwazi ukuthi esimele ezonweni zethu esasizenzile noma ezonweni zethu esonweni leso kwakufanele esihlambulule kusona. So uJesu Kristu wayesuke azi kahle ezulwini ukuthi umsebenzi azowenza ukuba esihlambulule ezonweni zethu esizenzile nesingakazenzi. If ukuthi awakakholwa noma usuyakholwa already, but izono zakho uJesu Kristu will take care of them. Will take care of them for good. Akukho okuyosala, akukho kunye okufanele ukuthi uphinde uqale phansi mhlawumbe uhlaba imbuzi noma wenze ini ezokwenza ukuthi ubuyisane naye. So this once wakwenza uJesu esiphambanweni, wakunqamleza konke, waqeda konke, wakugoqa konke, wakuvalela konke. Akukho okusele, akukho okufanele ukuthi siphinde futhi sibuyisane ngoJesu mayelana nakho. Kuyikho ukuthi nje sikhethe yena, siqhubeke nendlela yethu, siyibambe, siqine singabazalwane, siye phambili. So uyaqhubeka futhi umpostoli la uJohn, tholakala encwadini kaJohn 1 chapter 2 verse 2. La kufundeka khona kanje, noma singaqala ku1. Bantwana bami, nginilobela lokhu ukuba ningoni, kepha uma umuntu ona sinommeli kuyise uJesu Kristu olungileyo. Number 2 verse 2. Yena uyinhlawulo ngezono zethu, kungengezethu zodwa kodwa nangezezwe lonke. So uJesu uyinhlawulo yezono zethu ecomplete, engashodinga lutho. Okufanele ukuthi umuntu ezinikele kuyena ukuze izono zakhe zisulwe for good, aqhubeke ebe umntwana kaNkulunkulu. Ngiyabonga ithuba egameni laseGazini laJesu Kristu waseNazaretha. Amen bazalwane. Izwi lethu lelesithandathu esilifumana kuYohane 19 verse 30 lithi kugqityiwe. Xa egqibe ukwamkela iviniga uYesu wathi kugqityiwe, wathoba intloko yakhe wawunikela umoya wakhe. Xa siliqonda kakuhle eli lizwi lithi ugqityiwe okanye mhlawumbi ugqibe into, uziva ugcwala uvuyo ngoba mhlawumbi loo nto
ithe uyiqala uye waba nengxaki ngayo, kodwa xa ufika esiphelweni sayo ufikela ukuthi ugcwala luvuyo lonwabo ukuthi hayi ndigqibile ngoku loo nto. Xa sijonga imeko kaYesu phaa esemnqamlezweni, ibingeyomeko entle, ibiyimeko elusizi. Singathi xa simbona phaa enikela umoya wakhe ukuthi wayesifa ngoku, esithi hayi ugqibile ngoku. Xa sifunda phaa kuYohane 10 verse 18 sibona ukuthi uYesu wayene-full control ngale meko yakhe yasemnqamlezweni, ngoba wasebenzisa amagama ukuthi ubomi bakhe busezandleni zakhe, akekho namnye okwazi ukubuhlutha kuye, nguye kuphela onegunya ngalo, okanye nguBawo yedwa onguThixo onegunya ngalo. Xa sikhumbula kakuhle ke ukuthi uYesu xa sithi akafanga phaa ebengafi, into ebethetha ukuthi ugqibile, ebethetha ngokugqiba kwakhe imisebenzi le wayeyithunyelwe ukuthi azokuyenza apha emhlabeni. Xa sikhumbula kakuhle ukuthi kwabakho abaprofita uYesu engekazalwa ababethetha ngokuzalwa kwalo nyana kaThixo ozaba nguMesiya, babebhekisa kuye uYesu lo ukuthi iza kuba nguye umsindisi, izaba nguye oza kusifela izono zethu emnqamlezweni. Yesu wayeyazi le meko yakhe ngoku epha emnqamlezweni ukuthi kuzawuphelela phaa emnqamlezweni. Wayemazi even nokuthi izaba nguJudas Iscariot oza kumngcwatsha. So yonke le nto ibisenzeka phaa ibingeke ukuthi uThixo uYesu akayazi, wayeyazi. Xa siza kakuhle phaa siyambona ukuthi uYesu xa sithi ebekwi-full control, ubesazi ukuthi yonke into ngoku ebeyizele uyenzile, uyigqibile. Ngoba uThixo, masimbulele uThixo ukuthi asinikezele unyana wakhe ukuphela kwakhe, ukuthi aze apha emhlabeni azokusifela izono zethu. Masizibuze namhlanje ukuthi thina xa siqala na into siyayigqibezela na? Nabantwana bethu aba basezikolweni xa beqala isikolo masibafundise ukuthi bayayigqibezela na, because siyabona uYesu xa ephethe laa mnqamlezo uvela kude kwakusuku lokuqala, uvela kwasekuqaleni emane enyamezele apho, khange alahle tawuni, waqhubekeka esenza njalo kwade apho athi uyawunikela umphefumulo wakhe. Amen. Emehlabovu eSwatini pasimfundisi Reverend N.D. Shabang. Amen. Ngiyafishane bazalwane ndakho sibukisana namavila kuMnyang Jesu asesiphambanweni encwadini yaLuka 23 verse number 46 lakhona ukuthi ngelomusho lesingisi, Father, into thy hands I commend my spirit, bese kuthi lomusho leSiswati lona lithi Babe etandleni takho ngiyawubeka umoya wami, lithi wakhala ngelizwi elikhulu wathi Babe etandleni takho ngiyawubeka umoya wami. Let us take this one here. Let us look at the hands of God. The hands of God is sithola khona bathi there is authority, there is power, there is a blessing, there is worship, there is a healing, there is a deliverance. Igama likaJesu, khumbula Hezekiya lithi livule uNkulunkulu, sandla sasinakathi sasisethi kwakhe, sasimele umoya kaNkulunkulu, umehlisa umenyusa
Listen to this one. If the hand was not on top of his hand, bekangeke aze anyuka ehle enyuka isikhathi lesikhathi esikhotheni lesimathamo. Lokusho ukuthi esandleni sasemakade there is that power, there is that mighty, there is that thing lengenta noma ngayini ligama lenkosi Malibonga uthi babe etandleni takho uyawubeka umoya wami. Ligama lenkosi Malibonga lithi livula uNkulunkulu besoke besayinhloko yakhe uyafa. Mind this one, ungathi Jesu bekavele adi ukuthi utakufa. Yes, bekavele adi ukuthi utawukufa. Ligama lenkosi Malibonga. Ekufeni kwakhe, it was part of injongo yakhe la ilethelwe ngubabe wakhe ekhathi emhlabeni. Ligama lenkosi Malibonga. Ngasi bekathi ngiyabonga sinakathi lenzebe seyigcine yendlulile emehlweni ami. Ligama lenkosi Malibonga. Injongo yasinakathi sekuyendile lokufuna uNkulunkulu sekwendile. In the book of Genesis lithi livula uNkulunkulu kwakhulunywa kwathiwa asidale umuntu sisasemdala injongo lesimlethela yona emhlabeni ukuthi asifunde abeswe uyasikhonda. Ligama lenkosi Malibonga. We are here to serve, we are here to praise, we are here to worship God. Ligama lenkosi kuze bese kuphelele. Khumbula uthi uNkulunkulu umuntu yena umlamdzela kuze bese kuphelele. Shothi wena nami nangabe singafiki kuleli zinga lekuworshipa uNkulunkulu, kuleli zinga lekukhonda uNkulunkulu, kuleso sigaba uNkulunkulu lasifunako uthi uNkulunkulu uyamlandzelela. Ligama lenkosi Malibonga. Uthi uNkulunkulu uyamlandzelela kuze bese kuphelele. Ilandzeni ke khona lapho uthi lo munye nakakhuluma kulama kumusho uNkulunkulu Jesu emhlabeni aketelanga kutulungisa, aketelanga kutobeka into ngabolonini, aketelanga kutocreate iorder, but lakutele watela injongo which is what he did wayifeza vele injongo yakuNkulunkulu. Lalela wayifeza kanjani? Wayifeza ngekuthi angagcini ngekukhuluma abantu kuphela, angagcini ngepreach abantu kuphela, but la kwenda wagcina asebenzisa the actions. Wafa washaywa lisilula uNkulunkulu, washaywa waba nemivimba, waba nebuhlungu, wagwazwa, wendiwa konke, wathukwa, wakhafulelwa just because bekanekufuna kufeza injongo yaloyo bekamthumile, bekafuna kufeza nalicebo egameni kaJesu, bekafuna kwenta nayinzando yanangilomthumile. Ligama lenkosi Malibonga. Thina nawe sendeni ke uthi lo munye nakakhuluma nangabe Jesu umthanda dizele dilahle dishiye wena dikhohle, forget about yourself. Thatha siphambano bese uyamlandzela. Ekumlandzeleni kwaNkulunkulu there's everything endleleni. Ekumlandzeleni kwaNkulunkulu unakho konke. Ngithini ke namuhla, let us stop kugcina kukhuluma ngemlomo Jesu ngiyamthanda, Jesu ngimendela lokho, Jesu this, Jesu this. Ligama lenkosi Malibonga. Let us use actions. Ligama lenkosi Malibonga. Jesu waxolela ukuthi hayi, let me die, let me just allow God to do his will because I know my Father in heaven got this. Ligama lenkosi Malibonga. Bekangeke uNkulunkulu angendise lokho angena plan, abengeke uNkulunkulu angendise lokho angena njongo. Ligama lenkosi Malibonga. Uyasilayela uzivula ingqondo ukuthi ekugcineni noma ngendile ngahamba endleleni. Ligama lenkosi Malibonga. Mane ekugcineni siphetho akube siphetho lesingiso, angiphethele esandleni, angiphethele esandleni saNkulunkulu. Mzalwane wami, namhla utawuphethela kuphi wena? Utawuphelela kuphi? Ligama lenkosi Malibonga. Utawathi ngani wena uthi uyaphetha? At least Jesu bekade yena ukuthi one of the good days I'll have to die kugeza sono sami nawe. Ligama lenkosi Malibonga. The price have been paid. Asikweleti muntu. Ligama lenkosi Malibonga. Sathengwa ngenani leliphakeme. Let us do the will of God. Athi lo munye nakakhuluma kukholwa lokho ngenamsebenzi, kulide lelide, kukholwa lokho ngenama actions, kulide lelide, kukholwa lokho ngendi, kulide lelide. Kufanana nani nensimbi lencecethako, insimbi leshaya lenye insimbi. You are just making unnecessary noise. Where are the actions? Ligama lenkosi Malibonga. You better do the actions. You better action before the words. Ligama lenkosi Malibonga. Ungakhuluma ngemlomo kuphela tu, dizele dilahle. Khuluma Jesu wasuze wafika ekufeni. Wena what have you done kukhombisa ukuthi uyamkhona uNkulunkulu? What have you done to show that you are in this thing yekukholwa? What have you done? What sacrifices have you made? Yini lekwente wadzabukela walahlekelwa impilo yakho ngenxa yokukholwa? Ligama lenkosi Malibonga. Kukholwa kutange kuva. Ligama lenkosi Malibonga. Bantu, let us now show them using our actions. Athi umuntu mina ngalifela livangeli, athi umuntu mina I'll do whatever it takes to show that I am
in this world ngidela wonke la kuNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo bami ngezwi likaNkulunkulu elinamandla. Wow, azanamandla amazwi akhulunywe inkosi yamakhosi. Siyambonga uNkulunkulu ngabantwana bakhe abasebenzisile kulesi sikhathi. Glory to Jesus. Kulesi sikhathi sesingena emthandazweni. uNkulunkulu uthembekile, uNkulunkulu unamandla. Ngicela ukumema mbukeli wami ekhaya ngegama lika Jesu. Lesi sikhathi esibaluleke ngohlobo olumangalisayo. Konke amazwi uJesu awakhulumile esiphambanweni. Ziningi inhloso sebeshila abantwana bakaNkulunkulu ukuthi umoya ingcwele uthini wayethini uJesu. Kodwa kukho konke inhloso enkulu ukuba kuzuzwe imphefumulo kusizakale abantu. Nangu ekhuluma neselelesi ethi namuhla uzakuba nami eparadise lika Baba, lapho wayeveza insindiso ukuthi uzele ukuzosindisa nokukhulula okulahlekileyo. Ngicela ukumema mbukeli wami lapha ekhaya ngegama lika Jesu Kristu elinamandla. Uma ulizwile izwi likaNkulunkulu yathinteka inhliziyo yakho, uma lo Jesu usibona isidingo sokuba umamukele. Seyiminingi iminyaka uzwile ngephasika, mhlawumbe uhambile einkonzweni zephasika, mhlawumbe uyilunga lebandla elithile noma uyilunga layo iChurch of God. Semaningi amaphasika owahambile, kodwa awukazi usithatha isinyathelo sokuba umamukele uJesu, ulamukele iwundlu lephasika, uyamukele inkosi yamakhosi yahlatshwa okuyiyona esicelebrateayo ngegama lika Jesu. Ngeke kumema namhlanje ubuthatha lesi sinyathelo, uthatha lesi sinqumo ukumamukela uJesu. Ngicela ukuthandaza nawe umuthi mfundisi, ngicela uthandaze nami kanye nazo zonke inceku zenkosi lezincekukazi ebekhuluma lamazwi. Izwi elishinyalwe namhlanje noma amazwi akhulunywe namhlanje enyakeni ka2024 ukwandulela umkhosi wephasika. Ngicela ukuba nini ngimamukele uJesu ngoba ngiwazwile ayithintile impilo yami. Ngiyakumema lapho khona ekhaya ngosiphakamisa isandla sakho bese ngithandaza nawe egameni lika Jesu. Wow, yekumuso ngaka nothando ukuba sithethelele izono zethu, siqolelwe amacala ethu, sihlanzwe. Haleluya, senziwe idalwe ezintsha. Mkhulu umsebenzi owenzeke eCalvary. Inhloso yawo enkulu kwakukuba mina nawe sisindiswe. Ngicela ukumema mntwana kaNkulunkulu, nangu Jesu, thatha leli thuba. Ngicela usiphakamisa isandla sakho bese siyathandaza. Ngicela sithandaze. Baba ongcwele, siyabonga waze wamuhle uNkulunkulu wethu, akekho fana nawe, akekho lingana nawe. Siyabonga umuso ngaka, siyabonga ithuba elingaka, siyabonga inhlanhla engaka esenzelwa yona. Haleluya, haleluya. Siyabonga umusa wensindiso, siyabonga ukuthengwa ngenani elikhulu. Siyabonga Nkosi Jesu ubudela ukuphila kwakho ngenxa yempilo yethu, ngenxa yezono zethu. Siyabonga usihlawulela amacala ethu. Siyabonga ukuba usithengele ukuphila kwethu. Namhlanje ngegama lika Jesu ngiyathandaza nangumntwana wakho uzinikela kuwe ngegama lika Jesu Kristu elinamandla. Siyabonga ukuthi wena uthembekile, wenzile ukwethembeka eselelesini. Wathi hayi kusasa, hayi ngenyanga ezayo, hayi noma yinini, kodwa namuhla uzoba nami eparadise. Siyabonga ukuthi insindiso yakho uNkulunkulu ongcwele iyaphuthuma. Insindiso yakho ingeyamanje, ukuthethelelwa kwezono kuyinto yamanje. Siyabonga Baba nangumntwana wakhe Vuma, nathi sisonke siumhlaba wonke siyavuma, asenzanga kahle phambi kwakho, siyazinikela, siyavuma Kristu njengenkosi nomsindisi. Nathi sisho njalo, sithi ezandleni zakho siyawubeka umoya wethu ngegama lika Jesu Kristu elinamandla. Ezandleni zakho sibeka izwe lakithi, ezandleni zakho sibeka imindeni yethu yonke, ezandleni zakho sibeka izwe lakithi lonke ngegama lika Jesu. Yonke impilo yezwe, yonke impilo yonke yezimpilo zethu sibeka ezandleni zakho. Baba wethu ongcwele, siyabonga. Thatha indawo yakho kulesi sikhathi, busisa lenkonzo ngamandla kamoya ongcwele. Thatha udumo olufanele. Ngiyathandaza amazwi ashunyelwe kule ndawo, awagcwale
empilweni zabantwana bakho bakagijima emthanjeni yabo yonke ngegama likaJesu Kristu elinamandla, amandla ezwi lakho namandla okuvuka kukaKristu Jesu awagcwale emakhaya abantwana bakho, angene ezimweni zonke, aguqule zonke izimo ngoba anamandla amazwi akho. Thatha udumo lokufanele, inkazimulo yakho phakama, libatshazwe dunyiswe igama lakho ngegama likaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu anibusise. Amen.